Egameni likaJesu, iNkosi yomsama inibusise. Amen. Malaki chapter 3 verse number 6. Malaki chapter 3 verse number 6. Sofunda amaningi wechawe, kungcono uyidonse wena ngoba sizofunda amaningi amavesi. Nawe engathi benganginikeza iBhayibheli, ayi, ifoni. Mzameni ngeBhayibheli mlife, kungabi ifoni ngoba kuzoba nenkinga. Awu, amen. Somebody shout hallelujah. Malaki chapter 3 verse number 6. Jesus. Ngokuba mina Jehova angiguquki. Ngalokho nina madodana kaJakobe aniqedwa. Izwi lenkosi, ibandla lithi amen. Sikhuluma kulonyaka as siqhubeka kwi unyaka wethu sithi this is the year of divine help. Somebody shout hallelujah. Sithi this is the year of divine. Come on, mtshelo sethu ukuthi nabathakathi bayakhuluma nawe, khuluma. This is the year of divine. Nakho ke mtshelo sethu ukuthi sikhuluma sonke enkonzweni, makhelwane. This is the year of divine. Now ke singena ke namhlanje, siqhubeka kwi sermon ya last week. Number 1, ngifuna siqhubeke kodwa ngento ethi uma sikhuluma nge divine help, sikhuluma nge assistance evela kuNkulunkulu where you don't have power to stand by your own. Ungenawo amandla okuzimela ngokwakho, but uma ngamandla oncedo lomuntu othile. Then today sithi ke there is an available power that is ready for you and that is available always and everlasting, which is not the same like a human power. A human power is limited, but that everlasting power, which is the power of God. When we speak about the divine help, sikhuluma ngokuthi ke lamandla kaNkulunkulu angamandla are unlimited. Somebody shout unlimited. And it's there, is reserved for you. Ngayikhohlwa le ukuthi that power is reserved for you. Oh, angazi amen khona. This power is reserved for you. Wena kodwa sivale sithi kumele wenze njani? Umbize last Sunday so that he will come down and help you. Somebody shout hallelujah. He will come down and help you. It is an everlasting power which is available to assist you in a time of need. Somebody shout hallelujah. At the time of need. Somebody shout hallelujah. Ngifuna ke ngoba sikhuluma kanjena sizogijima nje, ungakhathazeki, ngicela ukubhora kancane, sizoze sigijime sibe right. Awu, amen. Kodwa sicela ukuqala kanjena nje ubhoreke ngoba kukhona abangezwa kahle mawukhuluma, abafuna ngathi ungashesha. Somebody, ngiyavutha namanje futhi ngivutha kakhulu. Mtshele sethu usuyavutha ubishop, hayi into yokudlala, uvutha strong. Awu amen. Yabona lo musho nje ngisho ukuthi we have an everlasting power and that is available for us to assist us at the time of need. Somebody shout hallelujah. Leyo musho lowo ukwenza ukuthi empilweni wazi ukuthi ma uphelelwa ngamandla ushonaphi. 'Cause kunamandla are reserved for you. Kunamandla are reserved for you. Somebody shout kunamandla are reserved for me. Come on, somebody shout kunamandla are reserved for me. Chapter 3 verse 6, usuzophinda manje sebe understand. Chapter 3 verse number 6, yebo. Yebo. Ngokuba mina Jehova angiguquki. Angiguquki. Ngalokho nina madodana kaJakobe aniqedwa. Nina Israel aniqedwa. Yes. When things comes upon you or on your way, ningadikibali empilweni, 'cause you've got a reserved power. Oh, somebody shout hallelujah. You've got a reserved power. And lamandla are reserved for you. Uyakuwona. Bese ufike wacela enkosini. Somebody shout angiqedwa. Mtshela sethu ukuthi noma inkinga wahlangana nazo kodwa uqedwa wena. Nakulonyaka sisho njalo sithi ngeke kuphele. Sithi ngeke kuphele noma usathane ngalethani endleleni, kodwa ngeke kuphele. Now, Enye into ofuneka uyi-understande ile mhlawumpe esithinte kancane: it is not by mighty and not by power. Whatever that you will achieve ku-2026, it is not by mighty and it is not by your own power. Mhlawumbe ningafaka kwesithathu, not by your own ability. Oh, mhlawumbe ningafaka nokwesine, not by your own wisdom, because yonke into lesikhuluma ngama sithi a divine help, sithe kwaDukuza a divine help is where God will do something that no man can do. Angazi amen ukhona yini lapho khona uNkulunkulu enza into la khona umuntu ongekho ongayenza. Like what? Sizofika lapho. Like ufishi owathwala inhlanzi, I mean, inhlanzi eyathwala imali. UPetro edoba kodwa kwaphuma inhlanzi enemali emlonyeni. It was the first time and the last time it happened. Kubani? KuPetro. Nobody else okwake kwaphinde kwenzeka ukuthi ahlangane nenhlanzi egwinya imali. So leya nto leyana, it was uPetru noJesu bengakhokhelanga uSARS, and then kwase kuba khona abantu ababuzayo ukuthi niyayikhokha yini intela. Kwathiwa bona bayikhokha intela. Kwafanele ukuthi bayikhokhe intela. Wayesethi uJesu, "Hayi, ninokukholo okuncane, ngoba asambi ngezinto eziphathekayo kodwa samba ngezinto ezingabonwa kube ngathi izinto enjani ezibonwayo." A divine help is where la khona esethi uJesu, "Ninokukholo okuncane, kube benokukholo ngangenhlamvu yesinaphu, beniyakuthi suka ntaba, qukuleka uphonse kolwandle, intaba iqukuleka iphonse kolwandle." Kwasho ukuthi they don't understand. That one was a theory to them, and I said to just let me put this into practical, and kuyisa practical: hamba Petro, uye emfuleni, uyothatha into, udoba inhlanzi. Inhlanzi oyidoba uyofica khona imali mawuyivula emlonyeni. And that was a divine help from kwaSARS. Angazi amen khona. Kusho there is a divine help engavela from ey'kwenetini zakho. There is a divine help engavela akho shathaya ngikhuluma ngedwa from kwi-healthy life yakho, la khona kunesigulo odokotela bathi sizokuthatha emhlabeni. But masikhuluma nge-divine help is when odokotela behlangana ngamakhanda bethi lokhu siyakwazi ukuthi akwelapheki kodwa sazi kwenzeka kanjani. A divine help has intervened. I-divine help ingenelela ngesikhathi la khona no human can do what God can. Angazi amen ukhona. Just ethi ukuthi akukho muntu jethe divine help la ngekho muntu ongenza lento uNkulunkulu angayenza. Ngikhuluma ngedwa la ekhaya, akekho umuntu, kukho umuntu. A divine help. So aliqedwa nina nzalo kaJakobe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, when things comes upon your way, situations, tribulations, circumstances, hardship, hard times, if ever kufika ikhathi ezinzima, you must know that you've got a divine help. La khona uphelelwa i-wisdom, la uphelelwa khona i-ability, amandla ungenawo. Size sakhuluma sathi yena kwaDukuza last week sathi when kufika umprofeti etshela uHezekiah at your days are finished, insuku zakho iphelile, yabe ifa lakhe yake yabela indlu yakho. Kwasho ukuthi uHezekiah ulele embhedeni wokufa where there is no help. But uHezekiah wathi mayiqeda ukumukela imessage wathi, "Ngoba ngisakwazi ukuphenduka ngibheke edongweni, noma bengenamandla kodwa bengikwazi ukuphenduka ngibheke odongweni, ake ngiphenduke ngiye lapho khona engathola khona usizo khona." Waphenduka waya endaweni akade investa kuyona, ngoba sometimes there are times to withdraw that you have invested. Kuney'khathi la khona withdraw izinto oke wayibeka. Kwangathi ngakhuluma nomuntu ongizwayo. Sometimes asize enkonzweni ngoba kuhamba kahle. Kodwa sike size enkonzweni sizwe ukuthi inyama ayivumi, kodwa sisi masize enkonzweni sizo-investa, sizobeka lokuthi sisenamandla. Jehova, here we are. And there are times la khona siyawufika ikhathi la khona singakwazi ukuba size enkonzweni, inyawo engasasebenzi, sesihamba nge-wheelchair, kodwa siphenduke sibuyisele kuJehova, siyo-withdrawa izinto esazenza sisenenyawo, sisakwazi ukugibela iy'tebhisi. Njengoseduze wathi, "Makhelwane, asasidlali njengoba silapha," but njengoba silapha sizo-investa. Wenzeke waphenduka, wabheka udongo, wathi, "Jehova, iy'nsuku zami ngizwile umprofethi ethi iphelile, kodwa kukho yini okuhle engike ngakwenza emehlweni akho na?" And iBhayibheli lithi wajikisa umprofethi wathi, "Go back and tell him that I'm going to add another 15 years because I've searched and I've checked the books of remembrance and I found out that there are good things that you have done for me." Kunezinto ezinhle azenzile zami. For that, ngenxa yalokho, I'm going to add another 15 years. Sometimes uJehova uyashintshwa, ashintshwa ukuthi wena yintoni oyi-investile. A divine help is where God can do what man cannot do. Thina sethuze ukuthi a divine help, a divine help. Nje sethuze ukuthi a divine help. Awuqedwa wena, khuluma nayo sethuze ukuthi awuqedwa. Uma engakhuluma, khuluma nalo ngapha. Uthi awuqedwa wena. Uma engakhuluma ngapha, khuluma nongasemuva, uthi awuqedwa wena. Uma engakhuluma uqhwebo ongaphambili, uthi awuqedwa wena. Uthi makhelo nawo awuyindawo. 2026 awuyindawo. You are not walking alone. You are not walking alone kulo 2026. But the God whom I serve, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Elohim, lesamba naye wenza ukuthi kwenzeke izinto ey'ngenzeki. When a song says uvula iminyango ongekho umuntu ongayivula, aphinde avale iminyango ongekho umuntu angayivala, that is a divine help, where God will open doors where no man can open it and where God will shut doors where no man can shut that door. Somebody shout hallelujah. A divine help. Look at your neighbor. Uthi makhelwane, a divine help, a divine help. Awuqedwa wena Israel. Awuqedwa wena Jacob. Thinta mthinta uthi awuqedwa. Noma ngafika isigulo phezu kwakhe, awuqedwa. Makunesigulo esingalapheki, usitshela wasona uthe wasebhadini wesigulo. Wahlala la ngihlala khona uJehova. Zindala zombili qhude manikiniki. Ake sibone ukuthi ubani osala. Somebody shout hallelujah. Lesi sifo sisegazini. Kodwa njengamanje ngihamba ne-divine help. Wena sifo uzosala ubone ukuthi kwenzakalani ngawe. Ngoba la ngihamba naye ungena la ngingangenwa khona, afohle, avule indlela kwahlonga sibi, adala into engekho ibe khona. Awu, somebody shout hallelujah. Somebody shout a divine help. A divine help. Mina no ngiyazizwa noma ungezwa wena. Kodwa mina ngathi ngiyazizwa. Ngiyazizwa mina noma ungezwa wena, ngiyazizwa mina, a divine help. Just seduze uthi a divine help. A divine help. Ngakhohlwa ukuthi when no man can not do what God can do. Njalo seduze uthi la khona umuntu ahluleka khona, because in human nature there is limitation, but in God's whom we serve, our source, our Father, the one who was and is to come, the great physician to the sick people, the brighter and the morning star to the CFR, the good shepherd to the lost, the bread of life to the hungry one, the God who's omnipresent. Othe khona labe khona, lathi khona labe khona, labe khona labe khona, lathi khona, the God who's omnipresent. Mtshelo seduze ukuthi uNkulunkulu okhona indawo zonke. Aya makashataya hila basaya. Asambi sodwa, mthetha asambi sodwa, sihamba neNkulunkulu ofohlayo. Ofuka uSathane ethi kuphelile ngawe, bese ethi aniqedwa nina madodana kaJakobe, aniqedwa. USathane uthi uvala ngalapho, heish, usithole sesijayiva ngapha, athi uvala ngapha, usithole sesijayiva ngapha. Njalo sethu uzothi asiqedwa futhi asobe saqedwa. Singamadodana kaJakobe, asiqedwa. Ahlale phansi kancane. Jesu, asiqedwa. Jesu sethu sasiqedwa, makhelwane, asiqedwa. Not by might, not by power, not by our own wisdom, not by our own ability, but by the Spirit of the Lord. Oh, kodwa Jesu. Awu, Moya Ingcwele. By the Spirit of the Lord. Somebody shout, "By the Spirit of the Lord." Come on, come on, touch on put, "By the Spirit of the Lord." Ngiyezwa. Mawungenawo amandla kaMoya Ingcwele, le journey ngeke uyiqede. Kodwa khona umduduzi ukuthi izinto zibheda, athi sindlule ezintweni ezinzima, kodwa thina njalo siyanqoba, siyanqoba. Kusuke kuMoya Ingcwele athi siyandlula nala. Awukodwa, ngikushumayela ngedwa la. Umoya Ingcwele ethi siyandlula nala, athi uSathana sindlula, athi uMoya Ingcwele sizondlula lapha. Mthino seduze uthi kuyandlulwa e-Divine Happy, kuyandlula. Singabanqobile, siyanqoba njalo njalo, siyanqoba. Oh! Singabanqobile, siyanqoba, kodwa thina njalo siyanqoba. Jesu uzuthe Divine Help. Koshala basaya. Bakhona ababhalayo. And again, God, when we speak about the divine help, sometimes God will never ukuba yena ehle ubone indoda egqoke ingubo ezimhlophe ithi, "I'm here, mntanami. Mntanami, ngilapha. Ngibonile ukuhlupheka kwakho, ngezwe isililo sakho. Sengifikile. Sengifikile." Ngeke enze njalo. God will use people. Angiphinde futhi. God will use people. Those people, he will place them to your destiny, where you are going. Mawuthi uyafika, ufica abantu endaweni ofuneke bakufake kuyona. Koshana Maya. Like Joseph, ukuze afike eGibhithe, uNkulunkulu wasebenzisa abantu. Mayefa nje kufuneka afe emgodini, kwaba khona ama Ishmael andlulayo. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uma ezosebenza kuwena, divine help, aletha abantu ngesikhathi esifaneleyo, isikhathi odinga ngaso. He was about to die, but kwaqhamuka ama-Ishmael, and then there was a second thought kubafowabo, but let us not kill him, kodwa simdayise. Kodwa kuba baqhamukanga ama-Ishmael, wayengumuntu ofile. God will use people kule place ofuneka uye kuyona. Amen wena mncane. And wathi esefika eGibhithe, uNkulunkulu wasebenzisa abantu ukuthi angene endlini kaPotiphar. Wathi efika endlini kaPotiphar, ifavor yayiphezulu kwakhe yamkhuphula yona. Wathi esetilongweni, kwasebenzisa umuntu owayephakathi etilongweni, wamprofetha, wamkhohlwa esephumile, but at the right time, ngesikhathi sokuphakanyiswa kwakhe, wamkhumbula ukuthi khona uJoseph. Wakhuluma ngayo. Kusho ukuthi uNkulunkulu usebenzisa abantu. Mtshelo sethu, uNkulunkulu usebenzisa abantu. Awu, amen emncane. Mtshelo sethu ukuthi uNkulunkulu usebenzisa abantu. There was Elijah futhi again, wayebaleka, kanti there was a widow uNkulunkulu ayilungisile, eseyitshela ukuthi yena kuphelile ngaye, kanti uNkulunkulu ulungise widow. Ngicela umtshelo seduze ukuthi uNkulunkulu usebenzisa abantu, makhelwane. Wayizofa ukube kuthiwa akazi ukuthi uma ehamba ijourney yakhe, along the journey kukhona ama destiny helpers. Akazi amen khona yini. Elijah walungisela umfelokazi. Somebody shout hallelujah, somebody shout hallelujah. Mtshelo sethu ukuthi makhelwane walungisela umfelokazi, nawe kukhona abantu abazolungiselelwa for your own destiny, and ungacabanga ukuthi kuyokwehla uNkulunkulu egqoka ingubo ezimhlophe. Ngicela umtshelo sethu uzothi makhelwane akayikwehla, out of 10 mhlawumbe wehla koyedwa. Angazi amen ukhona. Out of 10 wehla konjani? Koyi-1. Somebody shout. About 9 asebenzisa abantu, kwabawu 9, and uma wena ulwa nabantu, kusho ukuthi kungenzeka ungafinyeleli la kufuneka ufinyelele khona. So uSathane kuyayenza leyo nto leyo. Angazi amen khona. Uma umuntu onjani olwa nabantu? Ayingibona abantu abathi, "Bishop, ngiyakuzwa namhlanje." Angibona izandla abathi, "Ngiyakuzwa namhlanje." Ma umuntu olwa nabantu, uNkulunkulu wenze njani? Uzoyitshela wena ukuthi uNkulunkulu uyakuzonda, kanti uNkulunkulu akakuzondi. Inkinga, you are fighting with people. There is a story edume kabi nje, chapter 5 incwadi kaJohn. That person waxabana nomuntu wamsusa ekhaya, wamse kwipool, wagcina ethatha 38 years ukuthi angene kwipool. I-delay ayikhozwanga uNkulunkulu, i-delay ikhozwe uyena. Ungaxabani nama destiny helpers. Ngikhuluma ngedwa la ekhaya. Mtshela sethu ukuthi akuxabani nama destiny helpers. Kuyezwakala bazalwane? Ake ngibone izandla bathi, "Ngiyakuzwa." Phela asenze common sense nje, singayi kuyofuna ukuthi leliya verse, chapter 5, usitshele ukuthi kwakwenze njani. Asenze common sense. Nampa bafike kuphi? Echibini laseBethesda, emphemeni emhlanje. Lo ndoda ogule for 38 years, angithi nayibo, ifike kanjani emphemeni? Okusho ukuthi emphemeni ifike ilethwa ngabantu. Isho kanjani manje ukuthi ayisenamuntu? Kusho ukuthi ixabane nabantu abayisuse ekhaya, bayilethe emphemeni. Axatshana nabantu, destiny helpers, cause abanye baxabana nabo ngoba beyitshela kade sekuphelile, kanti akakapheli, noma sewufikile, sewubona into ephilisayo, kodwa usadinga yona le destiny help ukuthi kuphushele kwisikhathi sakho. Angizwanga. Somebody shout hallelujah. Mtshelo seduze ukuthi makhelwane, inake leyo. Now Genesis 41 uzokutshela, no First King chapter number 17 uzokutshela lento engikhuluma ngazo. Then number, ngifuna sheshe sicede. And a divine help will work for you and give you strength when you are weak, and it is available when you are weak, you don't have power to stand. Iyozelisa le teaching le. Cela ukubuza ukuthi wozela ngempela, makhelwane? Somebody shout hallelujah. Cela umbuzo ukuthi wozela ngempela, ngempela, ngempela? Kusho ukuthi eklasini waphasa kanjani? Kusho ukuthi wawule nhlobo le efunda mase kuyobhalwa, ngoba uthisha vele wozela efundisa. Ngiyangcono ke mina, angisiyo umuntu ozelisayo, kodwa ngiyadideka makhona umuntu odobayo imfishi. Ngihlangana naye mangithi ngiyahamba nje, ngibona ukuthi kunomuntu la. Ungangithandazela, ngidinge ukuthandazelwa manje. Manje lalela, somebody shout amen, ngoba khona bathi, "Hayi, ngiyajula, ngiyakujulela," uthi inkosi sengathi imessage ngaphumile benamandla. Angidingi umthandazo wakho manje, ngisadinga ukuthi ulalele. Somebody shout hallelujah. A divine help will come upon your life and give you strength when you are weak. Somebody shout, "When you are weak." And God's grace is sufficient and his strength is made perfect. In our weaknesses. There will be no divine help when you are not weak in some areas of your life. When kuba khona indawo la uhluleka khona, then uNkulunkulu ufuna ukuvela lapho. Awangazi amen ukhona yini? UNkulunkulu ufuna ukuvela lapho. Akaveli uma usadla obhekeni. Usathi angazi ngidle namhlanje amaqanda noma yini, kusho ukuthi mawusakwazi ukukhetha akaveli. Kodwa uvela ngesikhathi uthi ngidinga kwalona iqanda ke nje. Awu ami iqanda uthothi neqanda vela ul afford uthi mangathola isinkwa namanzi. So uNkulunkulu uvela ngesikhathi sesani sesidingo, when you are weak. Cela umtshelo seduze ukuthi when you are weak and his grace is available. His grace is sufficient. Oh, come on, somebody shout hallelujah. It's available. When you are weak. Yabona ma strong uNkulunkulu akaveli. But uvela makukhona isidingo. Yabona mawukhala inyembezi uthi baba ngenelela la. Izulu liyangenelela. Mhlawumbe sizoyifunda yona asifunde 2 Corinthians chapter 12 verse number 19. I mean chapter 12 verse number 9. Chapter 12 verse number 9. Let us read. Oh, amen. Ngavaleke lo phone. Chapter 12. 12 verse 9. Verse number 9 ukufundeka kanje: Yathi kimi, umusa wami ukwanele. Cela umtshelo seduze kwakho ukuthi in times of your weakness his grace is sufficient. Oh, amen mncane. His grace is sufficient. Come on. Look at your neighbor, mtshelo seduze wathi makhelwane ngesikhathi uweak. Ubani lona yathi kimi cha funde yathi kimi. Yathi kimi, umusa wami ukwanele. Umusa wami kwanele. Ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni bakho. Come on, somebody shout hallelujah. Amandla akhe apheleliswa kephi? Ebuthakathakeni bakho. Now look at this. Who is this? It's Paul, uPaula lo. And Paul wathi mayishaywa into engathi lunyazi, akashaya ngonyazi, washawa into enjengonyazi. Amen wena ushabalala manje. Washawa into engazi uthi njani, ilunyazi, umbani onjengonyazi wamshaya, amehlo akhe avaleka. Athi bayiqeda uvaleka amehlo, uma when you do a study about Paul, then you will find out ukuthi awavalekanga kuphela amehlo, but thiwa even iface yakhe yashintsha ishape, and kuthiwa ayishintshanga ishape kuphela iface yakhe, emehlweni kwakuphuma izinto ezazijuze ezazimhlophe, even nasemlonyeni kunezinto ezigxazayo. By the way, Paul was married before and after that he was divorced. Somebody shout hallelujah. But mina ngoka Bishop BM Buthelezi, when I'm checking about into kaPaul, cause into kaPaul, he was an apostle owayekade ngumpostoli, hayi wabezizwe, but wasisivumelwano endlini kaAbraham, but yena wabizelwa ukuthi aye kwabezizwe yize engasiyo wabezizwe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kwabiza ukuthi azolanda nathi. Then let me just tell you this: uPaul waye powerful wisdom because he was a politician before he got saved. He was a politician, he was a businessman. uPaul, he was a politician, he was a businessman. He had a wisdom. I-wisdom yakhe ilinganiswa ne-wisdom kaSolomon kwi-Old Testament. And i-wisdom kaPaul, i-wisdom even imbuso ababesebenza under kuyona babethemba uPaul. Not ngokubulala kuphela. Cause he was a killer. Wayibulala engadlani nengane. Babemtrusta ukuthi mayekafika amakholwa ehlangene uyabhubhisa yonke into. Yingakho uma ezosindiswa usindiswa ebheke eDamaseko. Kuhlangene ibandla eDamaseko. Eyobulala amakholwa esemthandazweni. Kwasuka uNkulunkulu wathi, "No, not my church." UJesu wama phakathi kwabo. And umuntu aba strong la masoja, that was Paul. Lithi iBhayibheli wamshaya into yabanika ngathi unyazi. Kuthiwa bonke bawuza umdumo, bawa phansi, but there is only one man who saw Jesus. That was Paul. Why? Because uJesu ubezosindisa kalethi kuma akakezi kuma minor, uza kumuntu o-deeper. Akhona umuntu ozongizwa? Ngiyaya kule nto ke, Elvis, ukuthi umusa usebenza ebuthakathakeni. Wena ezokwenza i-prophetess engathatha i-prostitute, wena oyaziyo ngakini ukuthi udayisa ngomzimba nasestradini, but mayise esefuna ukwenza something, uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa umuntu one-power ngale mbusweni obumnyama, amtransforme, amlethe ngala. UPaul was somebody okwakukhulunywa ngaye ngisho ekuhlangene, kuthiwa noma sithandaza kodwa nibhasobha uPaul, ngoba noma sithandaza uPaul uzawungena noma yinini. Bese kuba khona abazali bathi siyawuqiniseka emthandazweni, noma ngabe siyabulawa siyawufa sithandaza. Ungathi babethi noma ngabe siyabulawa siyawufa sibambele impi, sibambelele empondweni ze-altare. But uJesu wafuna lo muntu oyi-leader ngaliyana opposition party, walanda yena, wambuyisa ngapha. But ngenxa ye-wisdom anayo nangenxa yokuthi uPaul ubezazi pride akade nayo, uma umusa, divine help izosebenza, ayizi umuntu ongekho humble. Kwafuna ukuthi ngesikhathi eshawa into engathi ulunyazi, mtshelo seduze ukuthi makhelwane ilalele le nto le, ngesikhathi eshawa into engathi ulunyazi yayimhumblisha, yayimsusa ehlalweni esiphezulu sokwazi, imenza angazi lutho. Yayi awabekho abantu, yayimenza ukuthi yayim-unlearna kuyo yonke into akayifunda. Mawusindiswe kahle, khona izinto ohlulekayo ungabe usazazi kodwa ade uzazi before. Mawusindiswe kahle, mtshela seduze ukuthi mawuhlangane naye kahle, khona izinto othi uyazenza ngokuyijwayela, uthi ayisenzeki, kanti kwenzakaleni? UJehova ufike wazi wathi, "Let me humble you so that I will start afresh and do something new in your life." Akuphakamise ungenayo ama-element ale past osuka kuyona. Now Paul was somebody owayene-wisdom edangerous kabi. Ufika uPaul uyathandaza after the whole situation yasazi. Angisengishilo ukuthi ngokwami, Bishop BM Mthele, ngicabanga ukuthi ayekho umuntu wesifazane wayengahlala noPaul. Bazalwane, ningixolisele, ngiyamxolisela, akekho. I mean, akekho umuntu wesifazane wayengahlala noPaul. Ngizokutshela phela ukuthi ngani akekho umuntu wesifazane wayengashada uPaul. Yingakho wagcine eba umuntu ongashadanga, ngoba akekho umuntu wesifazane wayengambatha engutsheni eyodwa noPaul, ngendlela ishape ashaywa ngayo into elunyazi yamshintsha ishape. If you don't believe me, uyayibona yansizwa yayiselapha edongweni, yayithanda ifundiso ikaPaul ngoba zayinamandla, kodwa ihlule ukumbheka ebusweni. Yayisithi, "Ngizolalela ngendleba kodwa ngihlele odongweni ngasefasteleni." Yayingahlele efasteleni ngoba inga ihlo ngandlebe, yayihleli ngoba ithanda ifundiso zakhe kodwa ayifuni ukumbheka. Hamba uhamba uhamba ochecka, uyotadisha ngoPaul. UPaul was a person owayekade ezala ibandla abalwayo amaningi, ibandla elikhulu alizalayo laseCorinth, and onke lamanye akafikanga kuwona amaningi, but amanye khona awazalile, kodwa awazala ngeincwadi eyibhala. He was powerful in writing. Why powerful in writing? He was powerful in writing engakwazi ukufinyelela kubo because of isimo sakhe. Ibandla lahluleka ukumamukela ishape, kodwa into ayiphethe yayamukeleka. Akekho umuntu ongizwayo. Into ayiphethe yayinjani? Yayimukeleka. Wabhalela ibandla laseRome echaza ngegrace, ngomusa nomthetho. Walibhalela ezifo, kwafika khona kanti akafikanga, waya khona eseyofa. Kodwa waba ne-freedom yoku-express i-grace ne-law. Shumayela ngedwa la ekhaya. But ke mayisethandaza la, uthi ke, "Nkulunkulu, kwangathi lento le angiyithandi nami. Ngicela ukuba ususe lelive lisenyameni yami." Waphendula uNkulunkulu, wamthinta, wathi, "Hey Paul, ngiyawuzwa umthandazo wakho. My grace is sufficient. Umusa wami ukwanele. Kodwa uzosebenza ebuthakathakeni bakho." uNkulunkulu uzosusa iva, wathi, "Cha, ngeke ngilisuse, ngoba uma ngingekalisusa uzophakama," ngoba i-divine help isebenza kumuntu ohumble. Ngicela umtshelo seduze, wathi, "Makhelwane, once waphakama, uNkulunkulu akangeneleli. UNkulunkulu ufohla because of ukuthi wena uyithobile." Ukhona umuntu othi, "Ngiyakuzwa kancane, Bishop," othi, "Ngiyakuzwa." Uma mthinta, thinta chawe, thinta chawe. Wathini? Yathi kimi, "Umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni." Ngesikhathi ubuthakathaka ngiyavela. Yingakho avela ku-chapter number 115, uchapter 15. Angithi yabona uchapter 12 lo. Awucheck u15 verse 10, 15 verse 10, u1 Corinthians 15 verse 10. Yebo, yizwa ukuthi uzothini lapho. Verse number 10. Yebo, chapter 15 verse 10. Efundeka kanje: "Kepha ngomusa kaNkuluNkulu ngiyikho engiyikho." Angithi ke lapha akasetshenzwa. Ivesi elingenhla uthi, "Ngimncane kodwa ngisebenzile." Sekuvuka ipride, wathi uNkulunkulu, No, ayikwazi ukuvuka ipride." Wayesethi, "Now as kuvuka ipride, let me just tell you, lokho okwenzile awukwenzanga ngepower yakho, but lento oyenzile uyenze ngami." Then wayesethini uPaul lapho verse 10? "Kepha ngomusa kaNkuluNkulu ngiyikho engiyikho." Wayesebuyela kuye, wazothi, "Ngiyikho engiyikho." "Nomusa wakhe kimi awubanga yize." Umusa wakhe awubanga yize, kusho ukuthi akusebenzanga mina, kusebenza umusa wakhe. "Kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke." Ah. "Kepha Akusimina. Akusimina, kodwa ngumusa kaNkuluNkulu okimi." Angithi uyayizwa khona lento elokhu ifuna ukuvela, yayizwa manami phela, yayibona lento efuna ukuvela. Iyiphi lento efuna ukuvela? "Ngisebenze kakhulu kunabo bonke." Mtshelo seduze ukuthi yayibona lento efuna ukuvela, ipride. Aningiyizwa kodwa ngishumayela lapha. Yile efuna ukuvela, ipride. Mtshelo, impakamo lefuna ukuvela. Le mpakamo efuna ukuvela, bese kusebenza umusa. "My grace is sufficient." Umusa wenze njani? Uthobisa lo muntu ozama ukuphakama. Not by power, not by might, not by your own ability, but the Spirit of the Lord. Le nto ikunikeza ukuthi when we speak about the divine help, ikunikeza ukuthi akusiwena owenzayo, kodwa umoya kaNkulunkulu osebenzayo. Uyakwazi uNkulunkulu ukusebenza ngawe kodwa ungaqualify. Awangazi amen khona la. Njengoba ukuthi ungaqualify, ubonakala ukuthi awukwazi ukufika endaweni, kodwa kufika umusa. Khona abantu ababebhala incwadi bebhalela uPaul, khona abantu ababenikelayo, bethumela iminikelo, benikela uPaul bengambonanga ngamehlo. Eish, ngikhuluma ngedwa leke. Bengambonanga, kodwa kufika umusa kuye, wafika kubo, wabasiza umusa kuye. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi, "Makhela, akufiki isipho kungafiki wena." Yabona ingane ifuna ukuboasta ngokuthi yiye yenzile, kodwa umuntu understand that whenever God gives you something, ministry, whatever gift that you've got, noma leyo oyitholile noma oyitholayo kuNkulunkulu, akuboasti isipho, kuboasta uNkulunkulu ngawe. Manginciphe mina, makakhule yena. Ngikhuluma ngedwa la ekhaya. Manginciphe mina, enze njani yena? Joseph uthi, "Manginciphe mina, makakhule yena." So kuyenzeka ukuthi ubuthaka, kodwa umusa uthi awukho buthaka, angalikhiphi kodwa iva. Kuyenzeka ube nesifo esingasuswa kuwe. We glorify your holy name, qhawe lamaqhawe, qhawe lamaqha, udumise neve enyameni. Ngishumayela ngedwa la ekhaya. Uyiphakamisa izandla, uthi akekho ofana nawe, uthe ezulwini ngibona izinkanyezi nayimvula ivela. Siyothandaza manje. Uyayazi into yoku-understand ukuthi akusiwena kodwa uNkulunkulu osebenza kuwe. Akho shana maya hela basana. La ufika khona uzuthi amandla unawo, uzuthi you don't have power within yourself, but bese uthi, "Jehova, phakama." Umusa ukwanele, kodwa kuwona umusa okususa iva, umusa ukuthi uhambe nalo iva lingabi ingozi ekuhambeni kwakho, likhumbuze position. Khona abantu abakhunjuzwa yiva, ngoba mamhlala suka siyobagcina enkonzweni, mhlala suka leliva siyobagcina enkonzweni, asiphinde sikhonze nabo ngoba sekusuka into akade bakhumbuza. Angithi yezwa lana, ngisebenze kwendlula bonke kodwa akusimina. Uyezwa khona into ephikisanayo, kuphikisana uqobo lwakhe noNkulunkulu, uqobo lwakhe noNkulunkulu. Njalo sethu ukuthi impilo yekholo injalo. USathane ufuna ukufaka ini? Pride. Bese kuthi uNkulunkulu afuna ukuletha ini? Asambe sothandaza, asambe sothandaza. Now, without divine help, believers face defeat. Ngaphandle kosizo elivela eNkosini, amakholwayo bayahluleka endleleni. It is true there are backsliders. Ama backsliders ayekile eNkosini ngenxa yokuthi azange ba-apply noma bahambe bayothatha i-divine help. Somebody shout hallelujah. So when God help you, when God help you, you must know that there will be a transformation. And in order for you to give us a testimony after that transformation, because njalo mayikusiza ulethu ushintsho ozoletha ubufakazi. Then the nature of God helps is powerful. It breaks walls like ezaseJericho. Hanamaya koshataya. It equip you for battles. Liyakukhanda, likukhandele izimpi ongabhekana nazo empilweni, kodwa futhi liyakwazi ukubhodloza indonga njengase indonga zeJericho. Awusamba, shout hallelujah. Akekho umuntu owayengadiliza indonga but God's help, divine help. Somebody shout hallelujah. Let me just ngiyovala. How to receive it? You need to cultivate your lifestyle of prayer in order for you to receive a divine help. Your lifestyle of prayer, kufanele ukuthi i-lifestyle yakho yemthandazo ishintshe in life. Uma engashintshanga i-lifestyle yakho ye-prayer, kusho ukuthi kunezinto engeke ishintshe empilweni yakho, ngeke ubone uNkulunkulu ehamba nawe. Ngeke ufane no-Enoch elithi iBhayibheli wahamba noNkulunkulu waze waphela emehlweni abantu. Ngikhuluma ngedwa la ekhaya. U-Enoch wenze njani, bazali? Wahamba noNkulunkulu waze waphela, and abanye bathi wathathwa uNkulunkulu, abanye bathi kwashintsha yena, a mortal body. Awusamba, shout hallelujah. Yashintsha yagwinywa ubuNkulunkulu. Kusho ukuthi umoya kaNkulunkulu lo ongaphezulu komzimba wadla imizimba ophelayo. Abanye basho njalo ukuhamba nayo ukuthi sometimes when you change a lifestyle of prayer, you need to cultivate it. When you change it, it means kufanele uthandaze uzofana naye. Njengabafundi, sesiyothandaza. Abafundi bathandaza eGetsemane, kodwa bathi mabephuma eGetsemane kwafanele ukuthi na uJuda ahago yedwa, ngoba base befana, ngoba babethandaza ndawonye, behamba ndawonye baze bagcine befana. Kufuneka uhambe noKristu uzofane naye, abantu behlulwe ukuhlukanisa ukuthi nangu, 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 nangu. Into enza uJuda ukuthi athi nginombona ukuthi ngimhaga ukuthi base befana, ngoba awukwazi ukuhamba nomuntu ungafani naye. Sengathi ungamtshela seduze kwakhe, makhelwane, awukwazi ukuthandaza kodwa ungafani nalowo mthandaza kuye. Awu, amen mncane leka. Awukwazi ukuthandaza ungafani nalowo uthandaza kuyena. A divine help will come when you need him, but cultivate your lifestyle of prayer, and then you have to change the way you praise him. Singathi sithandaza, We give you all the glory, we worship you, man. You are worthy, you are worthy, worthy to be praised." Siphakamisa izandla thina, silahlekile kwelesithathu, wena uhlafuna ushingama. Lapho thina silahlekile kwelikamoya. Masithi, "We give you all the glory," siyambona ehlala esihlalweni sakhe sobukhosi. Siyambona ekhazimula, siyambona enjengalo wabona uJohane kuyisambulo. Somebody, no, no Isaya owambona uIsaya ehlele ethempelini, athi amehlo akhe ayelokoza amalangabi omlilo, athi ingubo ayigqokile yayinomsila owawukade ugcwalisa ithempeli, athi ngathi ngiyabheka ngabuka iy'nwele zakhe, ngayibona iy'nwele zimhlophe okweqhwa. Uthi ngase ngithi hhayi, ngezwa kuthiwa yena iy'nsuku zingakabi khona wayivele khona, wayesethi ngempela lo mdala kunezinsuku. Ukoshalamaya hela basaya. Njengoseduze wathi makhelwane, awukwazi ukuhlala naye ungafani naye, awukwazi sithi sidumisa wena uhlafuna ushingami lingami, uyasiqalaza, usiqalaza ukuthi sibe njani. Yini usiqalaza thina sisemthandazweni? Yini usiqalaze thina sisemthandazweni? Kusho ukuthi awukahlangani nefela lemboza intaba, elithi iBhayibheli ifu lamboza intaba, abantwana baka-Israyeli bekhuphukela entabeni noMose, bese lithi iBhayibheli akekho wabona omunye wayesentabeni, yilowo nalowo wayephansi kwefu. Somebody shout hallelujah! Somebody shout hallelujah! Cultivate your lifestyle of prayer and the way you praise Him. When you praise Him like usegigini, use ukuphi, shonini lapha nemlaziphi, mdumise ngathi use kwaMax. Somebody shout hallelujah. Ngathi kwaMax. Umdumise ngathi ukulezi indawo abantu abadumisa kusekuseni belokhu beme ngenyawo. Nibonile kaMthandeni ukuthi bekunjani emdletsheni? Anibonanga emdletsheni ukuthi bekunjani? Kusukela ngabo 12 abantu beme ngenyawo kwaze kwasa ngakusasa. Yini ekwehlulayo ebukhoneni bukaSimakade yokuthi ngicwilise Jehova ebukhoneni bakho, ngicwilise kwipresence yakho, ngicwilise anginakukhathala uma sengifikela wena Jehova ukhona. Izandla zami ngiyakuyiphakamisa, ngiyiphakamise ingakhathali. Ikashataya hela masaya inamantala prosaya. Somebody shout hallelujah! Somebody shout hallelujah! Somebody shout hallelujah! What is this? Sale sesima ngenyawo singasahlali phansi. What do we call this? What do we call this? What do we call this? Come on, nanti igama libaleke lesingisi. Awu, amen. But leli gama elithi to be set apart, to be set apart, ukwahlukaniselwa. Awehlukaniselwa kanti awujwayele ukuhlala. Asime ngenyawo sonke, asime ngenyawo sonke, asime ngenyawo, ngabikho hleli phansi. Joseph uzothi makhelwane, awehlukaniselwa emsebenzini ongaphezulu koku-understanda kwakho kanti awujwayele ukuhlala naye. UJoshua was a boy, kodwa kuthiwa wayehlala ethempelini, kuthi noma sebehambile abanye nasala, athi ngibona ifu lisagcwele ethempelini, athi uJehova ngikwazi ukuhamba ngishiye uJehova, ethi angikwazi ukuhamba ngishiye ifu lisesethempelini. Uthi ngiyababona basematende nabo, kodwa mina ngiyawuhlala ngize ngibone ifu liselisukile, bese kwayima ngiyakhululeka, angikwazi ukuhamba ngishiye ubukhona bakhe. Ingakho ahlukanisela ukuthi abafake eKhenani akuthathwanga noma ubani, kwathatha umuntu omhlalelayo. Kodwa ngazi amen ukhona like sengathi ungamtshela seduze ukuthi uyahlalelwa ukuze ezofohla nakuwena. Uyahlalelwa. Angithi ngifuna siyothandaza, sesiyeka uNkulunkulu wami, asase siyeka amadodana nje seduze uyahlalelwa. Mary ufumana umusa, uyakhulelwa, uzala indodana, uyiqamba igama uthi uJesu, and yena lo Jesu ufohle esibelethweni sikaMary. But akoshanamaya, a divine help yabona kuyiphi, yabonakala kuyibhizinisi lakhe uMary ecaterishela umshado waseKhana. Wathi mayithi uyabheka, wathi iwayini liyaphela, umshado awuphelile. Kusho ukuthi ibhizinisi lami liyafa namhlanje, libulawa ukuthi. Kuzophela iwayini kanti umshado awukapheli. Abantu bazohamba le bad image yebhizinisi lami. Wayesethi, "Ubani engingaya kuyena?" Kwasho ukuthi uJesu bekhona emshadweni waseKhana. Wayesethi, "Ngeke ibhizinisi lami life ekhona lo wakwafohle esibelethweni sami, ngoba nami ngake ngamhlalela 9 months." Amen. Awukho la ekhaya. Just ethi uthi wakamhlala 9 months. Sometimes uma umhlalela uyangenelela nakuyimpilo yakho. Wathi, "Ngeke ngivume uthi ibhizinisi yami ife." Wathi, "Jesu, umshado ngathi awukapheli, kodwa basenalo iwayini." Waphendula uJesu wathi, "Mame, ungene ngaphi kokwami? Isikhathi sami singakashayi." Wathi uMary, "Kulungile." Waflathela wathi, "Nami sasingakashayi isikhathi ngangi-engage, sasingakashayi isikhathi ngesikhathi ngikhulelwa. Ngakhulelwa before time, ngangena ehlazweni. Nawe ngena ehlazweni ngenxa yokuthi ungenela umuntu owangena ehlazweni ngawe." Sometimes in life uhlalelwa amandla engekho. If I get tired along the way, he gives me power to press on, because Jesus in me has never failed, never failed up to this far. Ngiyokuhlalela, Nkosi, noma amandla engenawo, ngoba ngifuna mhla ufohla, ufohle kuzwakale. Siphakamise izandla zethu, siyiphakamisele eNkosini. Angazi ukuthi ukusiphi isidingo namhlanje, but I feel the anointing of God and the grace of God, a divine help, a divine help, a divine help, a divine help, a divine help. Ngizwa abantu bebhabhadiswa ngamandla kaMoya Ngcwele right now, a divine help. Kukhona abantu abasesidingweni ba receive this power. Ehe. This divine help is where God will do something that no man can do. Where you've got limitation, God will intervene. Ukamantala brosaya. Lift up your two hands as you are praying. Ooh. Aya. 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 Awu. Bakhona basezulwini. Bakhona basezulwini. Bakhona basezulwini. Siyothandaza, bakhona. Bakhona basezulwini. Yazi kunabantu abathola uNkulunkulu ezofohla phakathi, ngoba kusithina sonke singeze ukukhishwa amava. Khona abazokhishwa amava. Kukhona abangezukhishwa. Kodwa bangeke bebulawa ameva kubo. Ukhona abantu abazothi mabehamba uJehova khipha ameva. UNkulunkulu avula iminyango engavulekanga. uNkulunkulu avala iminyango yabathakathi. Avala iminyango yenhlupheko. Avala umnyango ongasebenzi. Avala umnyango kweswela. Avala umnyango ogula emzimbeni. Avala umnyango anaya kashata. Ila baba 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 baba. God is doing something upon somebody's life as I'm speaking right now. Khona into uMoya Ingcwele ayenzayo right now phezu komzimba umuntu ophakamisa izandla. UJehova mayekafika, ufika ngakafiki ngendlela eyodwa kithi sonke. Kodwa ufika komunye, afike ngenye indlela. Can you allow him to visit you right now, wherever you are standing? La ume khona uthi, "Jehova, I need this divine help. Vakashe empilweni yami. Vakashe empilweni yami." Here's the power. Here's the power. The power of the Holy Spirit, not by our might, not by our strength, but by the Spirit of the Lord. Oh, Moya Ngcwele, it is happening. Kuyenzeka. Kuyenzeka right now. Kuyenzeka right now. Ushers, kuyenzeka right now. Ushers, kuyenzeka right now. The anointing of Jesus Christ. Mletheni phambili, mletheni phambili. God is haya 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 haya. Napa bebanjwa uNkulunkulu. Napa bebanjwa uSimakade. Nanti idwala laphakade. Nangu uSimakade, kuyenzeka right now. Khona abanye afohla singakathandazela abafundi. Baba, baletheni phambili, baletheni phambili. Mbone fohlana kuma-finances, uvala umnyango wepoverty, uvala umnyango wenhlupheko. Mbekeni phansi kwi-altar. Uvala umnyango wenhlupheko, uvala umnyango wokugula. Ikhashathaya hela basaya. There is an anointing which is here. Kukhona ugcobo kule ndlu, ugcobo likaJehova Jireh, ugcobo likaJehova Nisi, ugcobo likaJehova Shama. God is taking place upon people's lives. Kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Nanti izulu, nangu simakade, nanti idwala laphakade. Kushanda mama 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 mama. Lift up your two hands, lift up your two hands. There is a touch of the Holy Spirit wherever you are. Kunamandla othinto lukaMoya Ingcwele, kunamandla othinto lukaMoya Ingcwele, kunamandla othinto lukaMoya Ingcwele. Ungangendluli Jesu, ngesikhathi ubathinta abanye nami ngithinte. Mawungangendluli Jesu, ngesikhathi ubathinta abanye nami ngithinte namhlanje ekuseni yasemini. Touch of the Holy Spirit, touch of the Holy Spirit. Mama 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 mama. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. The touch of Jesus. The touch of Jesus. The touch of Jesus. The touch of Jesus. Open your mouth and say something. Lokhu uMoya Ingcwele athi kusho emthandazweni, kusho right now, ufuna umlomo wakho. The touch of Jesus. The touch of Jesus. The touch of Jesus. I see there are many people, intervention kaNkulunkulu efohlayo phezu kwempilo zabo right now. Because of our time, I can't come to you. But the power of the Holy Ghost is touching your life. Wherever you are, there is a touch of the Holy Ghost. There is a touch of the Holy Spirit. There is a touch of the Holy Spirit. There is a deliverance that is taking place. Onento emhluphayo kwa left phezulu. God is healing you right now. Inso angazi ihambisana nani la, but akuyona yodwa inso kwa left wakho. There is this part at the center of your body. There is a part that is you feel more pain. But God right now is healing your disease. Is healing your part. There is a deliverance that is taking place to other people here. In the mighty name of Jesus Christ, open your mouth and pray. Say something unto Jesus. Say something unto God. Come on, Church of Jesus. You can do better than that. Nangu Ingcwele. Nangu Ingcwele bathinta ehlalweni. Nangu Ingcwele. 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 Baletheni phambili, baletheni phambili. Baletheni phambili. Nangu Ingcwele. Nangu Ingcwele. Nangu Ingcwele. He's touching people right now. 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 There is an intervention of God. Yes. Jesus, Jesus. Nangu Ingcwele. Nangu Ingcwele. Letheni phambili, letheni phambili. Ukhashathaya baba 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 baba. Ukhamanta la brosa. Don't stop praying, don't stop praying. Kukhona uJehova fohlayo. Kukhona uJehova fohlayo phakathi kwempilo yakho. Your life from today will never be the same. After the hand of Jesus Christ upon your flesh, upon your body, aploka shataya, librosaya. Hey! Jesus, Jesus, deliver them, God. Deliver them, Jesus. Set them free. Set them free. Set them free. Jesus. Hey! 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 Mama, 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 mama. Ila baba basaya. God is here. Emmanuel. He is here. God is here. Worshippers, come forth. Oh. Hey. Ushers, bring her. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. At the back. At the back. That one, that one. That one, bring it. Yes, that one. Jesus. There is a deliverance that is taking place upon her. Thank you, Jesus. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Hold. Hold Thank you, this society. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Dwala lensindiso yethu. Siyabonga Kumkani yazo zonke ikumkani. Lord. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Name of Jesus. Thank you, Jesus. Be delivered. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siphakamisa izandla zethu kakhulu. Thank you, Jesus. Ukhamandele Musa. Thank you, Jesus. Shana Maya Hela Basaya. I worship you, Lord. Thank you, Jesus. Close your eyes and lift up your two hands unto Jesus. Thank you, Jesus. It is second Sunday of January 2026. There is an intervention of God upon your life. There is a grace of Jesus Christ that is above man's ability. The grace that is above humanity. Jesus. Thank you, Jesus. Yezwa. Ngezwa abasezulwini. Jesus. Ulamaya kashataya. Jesus. Ooh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Phamisa izandla zakho, my soul. Say yes. Awu. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. My soul say yes. Yes, Lord. Yes, Lord. My soul say yes. Yes, Lord. Yes, Lord. My soul says yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. My soul say yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. My soul My soul says yes. Mfundisi Mbuyazi, come and pray in the mighty name of Jesus. Iphakamisa izandla zethu kanjalo phezulu. Ababhalayo babe belu. Sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele, sibongile mdala wezinsuku, sibongile baba wethu ongcwele. Akekho njengawe, akekho linganiswa nawe, akekho faniswa nawe. Udumo lonke, baba. Luza kuwe nezibongo zonke zikufanele, uNkulunkulu wethu ongcwele. Wena mawukhuluma phakathi kwabantu bakho, abantu bayezwa, abantu bayasukuma, abantu bayaqala uhambo olusha, bayaqala uhambo nawe, uNkulunkulu wethu ongcwele. Sikunika udumo ke, Baba, emini namhlanje ukuthi impela ukhulume kahle nokuphila kwethu akusayukuphinde kufane nakuqala. Kunezinto ezintsha ezidalekayo, kunezinto ezintsha eziqalayo. Ngalokho, Baba ke, sithi phakama njalo uphinde ukuzambula kithi usuku nosuku, sikwazi njengoNkulunkulu ofaneleke ukudunyiswa ngaso sonke isikhathi. Maliphakameke njalo igama lakho usuku nosuku, egameni elihle likaJesu, amen. Jesus. Siyacela abafundayo beze ngaphambili. Jesus name. Jesus. Thank you. Ezikole zivula this week, kuyacelwa bonke abafundayo nalabo abafunda kwizikhungo lezi eziphakeme beze baba babeke izandla egameni Thank you, likaJesu. Jesus. Yes, just run for your life. Thank you, Lord. Abenkosi. Abana. Singazi. Bahle. Lift up your hands, phambi izandla zakho uyiphakamisele phezulu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Abantwana. Abenkosi. Abanazo izingozi. Bahle sokwe. Yanemhlini. Benkanyezi. Ezulwini. Jabula. Jabula ke nawe bandla, uyathanda Usizi. Yebo usi. Oyinkosi yaphezulu uyabala. Uyabala nesifweni Owethu impela. Cela sibambe umnikelo wethu okubonga bese siza nawo phambili umnikelo wethu okubonga. My card, in the mighty name of Jesus Christ, the speed point. Thank you. Thank you, Jesus. Asize nomnikelo okubonga, bazalwane. Ukhulu simakade. Has come. Umoya uyakuthumisa umukhulu simakade, umukhulu simakade, simakade, umukhulu. Sithi sime siphakamisa izandla sithathe isibusiso. We are here ngolesithathu lesine kwaMashu. A prophetic seed uma ungayenzanga usenesikhathi for January wonke ukuthi uyenze. Mawungazange uyenze nge crossover usenesikhathi sokuyenza for January wonke up until uyophela. Awu amen. Cela siphakamiseni izandla zethu siyiphakamisele phezulu. Father, we give you the praise of God. Sibonga uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi asambi sodwa. Kodwa samba nawe wena ulidwala lethu. In the wonderful name of Jesus Christ. We give you the praise and the honor. May you protect each and everyone right now. Njengoba sizophuma kule ndawo amandla nogcobo lwakho malubonakale luvele. In the wonderful name of Jesus Christ. Let everyone shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Shout for the last time makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Bazalwane, while we are standing kanjalo ngicela abane testimony baye lapha kwi information desk.